Nina bezulela duma phezulu komuzi waseNkalabuthaba nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Okuyizona ndaba ehamba phambili namuhla. Bekubukwa imbokode koSivivane kwaNongoma. Indida ngengane esiduke unyaka wonke. Kanti bakhala ngomnuku ekolishi elisozwa thini. Sanemukela nina besilo kuyindaba zethu ze1KZN TV. Ibiphume ngothula kwimbokodo kumkhosi weSivivane okungumkhosi womama ubusesigodlweni ke sesilo kwakhangela amankengana kwaNongoma enyakatho nelikaMthaniya. Kulomkhosi kutuswa amagalela besibhuda ngoba inzala abantu nokukhulisa isizwe. Isilume sizulu kaZwelithini besihambele kumcimbi wamnyaka yonke womkhosi weSivivane obusesigodlweni kakhangela amankengane obanjwa mnyaka yonke. Umcimbi wabesifazane ohlobe ngembalabala wasungulwa eNdlovukazi uManthombi Dlamini Zulu ongasekho. Omama besiphithiphithi bebedansa becula begqoke izingubo zabo eziqhamile ngembalabala. Lo mcimbi uqhakambisa indima edlalwa abantu besifazane emphakathini kanye nokuhlakana ababelana ngabo ukuthi ke bawakhe kanjani amakhaya aqinile. Isilume sizulu sethula inkulumo yaso sithi ke isizwe sikaZulu asiqhubeke sihlonipha amasiko njengoba ke siyisibonelo nakwezinye izizwe ngokugcina nokulandela amasiko nomlando. iAfrika yonke isibheke ezweni lakwaNgwane nasezweni lakwaZulu ukuthi khona saba okuncane okwabalahlekela abazokuncela kithi. Nina besilo ngoba ngithi izizwe zomhlaba zicasukile imvelaphi yethu lena sihlanganise namhlanje okuphinde kube umkhuleko kithina sihlangene ngobuhle nendlela eyaphambili ukukhuthaza amasiko ethu njengesizwe. Uqhuba uthi ke akube nobumbano esizweni wabese ekhuthaza kuba ke iminyango kahulumeni ibambisane nendlu yaseNdlunkulu. Ngibonge umnyango ukubambisana nathi MEC Mhlonishwa uKhawula ngicela ngikukhuthaze ukuba ungakhathali ngigqugquzele futhi nasemnyangweni wezokuvikela Mhlonishwa uCommissioner Mkhwanazi ukuthi akwazi ukuba sibambisane nombutho. Isilo siphinde sadlulisa nomnyalezo ukukhuthaza isizwe ukuba ke sithunywe uNkulunkulu ukuba ke aholele sisizwe kuqhubeke izinto ezinhle okunye kwakho kuhlanganisa indlu yaseNdlunkulu ukuba ke liphele uqhekeko. Uningi ukufisa ngibe ngusho engikuthunywe uNkulunkulu namakhosi kimi. Sengizayikha nje phezulu konke enibonayo nina besilo ezweni bangathi liyadunguzela. uNkulunkulu seshilo ukuthi iSouth Africa yonke uyivikela ngenxa yesizwe sikaZulu ngoba sisenhlizweni yakhe. Kanti ke ungqongqoshe umnyango wezemidlalo amaciko namasiko esifundazweni uMntomuhle Khamula uthi kube ngohulumeni wesifundazwe bawuhlezeke beyeseka imisebenzi yaseNdlunkulu. Ngiyafisa ukusho ukuthi egameni likaNdunankulu hlanganeza ubaba uNtuli kanye nongqongqoshe bonke lapho omdala wethu imbube ikhomba khona siyokwenza lokho ngazo sonke isikhathi. Lo mkhosi weSivivane usho lukhuleke komama njengoba ke baqoqozela baqhubeke bahole amakhaya ngendlela elungile. Ithina kakhulukazi uchaza ngokubuka kwami ukubumbana kwesizwe samanje nesakusasa nengobekela phambili enhle ingobekela phambili yokwazi umkhosi wethu weSivivane ukuthi ungapheli. Lokho nje sikujabulele kakhulu ukuthi nengonyama esikhona kumanje
iyakwazi ukusikhuthaza isinikele lithuba siyalibonga kakhulu ithuba lesivivane. Umkhosi lo wesivivane usho okukhulu ukuthi thina bomama ngoba sithola iyalo zokwakheka ukuthi amakhaya aphathwa kanjani nempilo nje ukuthi kuzukwazi ukuphila uphumelele umuntu wesifazane kumele wenzeni nanokuthi ke thina sihambana nezintombi kuningi sikutholayo kumele sibuyele siyokufundisa izintombi lezi ezihlolwayo. Ngifunda izinto eziningi singomama ukuthi fanele izintombi ziphathe kanjani njengoba sihamba nezintombi nomama ngokunjalo futhi siyafundisana yonke into ukuthi fanele kwenzeke kanjani njengoba sihlangene lapha sifunda izinto eziningi. Lo mkhosi ke uzobe usuvala kusasa nokuyilapho mama bezothola ithuba lokuvalelisa kwingonyama. Lezi izindaba zo1 KZN TV ngingosamukeliso Nqulunga ngikwakhangela amankengane kwaNongoma. Uzwa imnjunju umndeni wakaKhawula eMzumbo ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal osekuphele cishe unyaka wonke kwalahleka umntwana wabo womfana oneminyaka eyisishiyagalombili yobudala. Lo mndeni uthi umntwana walahleka ngoMfumfu August kanyakenye kanti sebecinge yonke indawo abamtholi. Bathi bakhalela ukuthi ongenani bathola ithambo lakhe ngoba basenalo ithemba lokuthi lapha ekhona uyaphila. Usadunguze bumnyameni namanje umndeni wakwaKhawula eMzumbe okwadu kumntwana wabo neminyaka eyisishiyagalombili nyakenye ngo-August kanti namanje akakatholwa. Lo mndeni uthi abasenalo ithemba lokuthi umntwana wabo uLwenkosi Khawula usaphila njengoba sesiside isikhathi alahleka kanti abakufisayo ukuthola ithambo lomntwana wabo. U-anti womntwana ube eselandisa iziko lezindaba. uLwenkosi walahleka mhla ka-29 August ntambama babeme emgwaqweni ezinye izingane belokhunja indaba kagesi nezinye ingane mina ngangekho ngangisemsebenzini kodwa mangifika ngalolo langa ngambona wafika kumina bese bezongitshela umakhelwane ukuthi ushayile imoto ekhansela emva kaloko angiphindanga sambona ngahlala ngalinda ukuthi njengoba ingane yonile befuna umnikazi wemoto eze kumzali asho ukuthi ingane yakho yonile. Hayi ngahamba ke ngaye kobuza kulabantu ababehleli nale khansela kephi emotweni bathi ingane ayisisi ayilimalanga imoto ayinalutho ayina even ngisho sports. Hayi ke wabhekwa kuLwenkosi wafuna azange aphinda atholakala. Ekungcono ukuthi ke kuloko kwenzeka sathemba futhi nokuthi usaphila engcothi bangibuyisela amathambo phela. Yikona nje sengicela kakhulu ukuthi ngicela amathambo akhe phela ukuba kwenzekani angisadingi nokusizwa istory kodwa nje washaya imoto ekhansela. Ube esechaza ukuthi uLwenkosi ube umntwana ohlakaniphile esikoleni. Mina nje ngihlala naye bengayona ingane uhlupho. Sihlalile nje naye futhi akukho okumbe kithi ukuthi behamba kuthinthina yikho nje into eningi engayichaza kanje ngomntade ngihlala naye bengibuya ntambama ekhona emsebenzini mebengekho endlini bakamakhelwane vele ngiyazi mebengekho ngizobathatha la sihambe siyohlala nabendlini ukuba kwenzakalana ngazi. uLwenkosi beyingane elungile okokuqala futhi beyingane clever nasesikoleni lade efunda khona bayazi ube ujikelele esikoleni ubevalile ngoba bade clever beyingane ephilayo engayona ingane egange ngalondlela bekange njengengane zonke. Nongwana sesikoleni ngathi lahlekile ngababikela okokuqala lokhu isinyathelo abathatha ukuthi njengoba umzali efike ethi ingane ina 4 days ayikho uyayifuna kwayithola sike isinyathelo abathathela phezulu basithathela isinyathelo phezulu base kufika umalume wakhe uLwenkosi ukuze bayithathe into leyo ukuthi serious mase bekufika omunye umuntu wesibili ezobatshela yona lento engibatshela yona. Uthi abakufisayo ukuthola ithambo lomntwana wabo nabo bazanelisa. Ukhulu kakhulu ubhlungu esibhekana nako ngoba bayatholakala laba abatholakala abanye abaveli ukuba bona bathatha bamba bolahlwaphi eninhliziyo zethu zikuhlungu somndeni wakaKhawula futhi sinesilonde esingasoze saphela mhlambe mengaphuma amathamba akhe mhlambe ubhlungu esikuzwa enhlizweni kungaba ngcono ngoba khona izingane etholakalayo nalomndeni leyo sikuhlungu kanye nayo kuthi kungcono bona khona abakhombayo thina sikakakhombi lutho. Unxusa babonayo babathinte uma kukhona umkhondo abanawo. Mabe bakhona ababonayo noma abakhona izinsolo abanazo bangasithinta kuyona le number 078 08 34 063. Umalume womntwana uthi uzubhlungu ngokuduka komshana wakhe
kanti akasenalo ithemba lokuthi usaphile. Ngisho nje uMzansi Afrika ukuphelele ukuthi ubuhlungu esibhekene nabo bunzima kakhulu ngoba nabanye abantwana balahlekile kodwa bona batholakele lo akatholakali. Mina ke mhlasimpe nginazi insolo ukuthi akulula ukuthi aphinde atholakale ephila njengamanje. Kodwa ke sesikhalela nje okwethambo ke ukuthi mhlasimpe noma ngabe ngatholakala amathambo akhe mhlasimpe ngaba ngcono sazi ukuthi noma athiwa akekhuleleke kodwa ithambo lakhe kukhona la singalikhomba khona sesinalo ulele lana kunokuthi nje umuntu avela alahleke ungatholakala ithambo ungatholakala lutho imajenje lobuhlungu obunjalo ukuthi ibuhlungu obungapheli. Ube senxusa ukuthi baphumele obala banolwazi ngokuduka komshana wakhe. Bengingacela nje kambe kakhulukazi abantu base eMzumbe eMswilili uwonkana uMswilili akwazi ukuthi kungalahleka umuntu endaweni kubo ngabikho ngisho yedwa umuntu owaziyo noma thiwa mhlawumbe umuntu angathula kodwa uthola ukuthi ukhona umuntu oyedwa ababili abaziyo kodwa bazothi lo daba lelo siyalifihla. Ngiyacela ukuthi lebo bantu labo baphumele obala bandla usisalidinga usizo kakhulu futhi mhlasimpe singenza inoma yini ke mhlasimpe abayidingayo abangase bayidinga ukuthi mhlasimpe sibasize ngaye ezilongelo setholakele ngike size akekho umuntu esolwa naye. Ithinto amaphoyisa athi uphenyo lokuthungatha umntwana lusaqhubeka. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Abafundi bekolege lokuthuthukisa amakhono eApple Sport TVET College engaphansi kweCoastal KZN TVET College endaweni yasoZwathini kwaZulu Natal bakhala ngokungcola kwekolege kanye nendawo zokuhlala zabafundi. Laba bathi selokhu ke ivuliwe ikola kukaze kube khona ukuhlanza kwekolege. Bathi uma ngabe bebuza kubaphathi kabayithola impendulo eqondile. Bazwakalisa ukukhathazeka njengoba sekuphoqa kumisa ukufunda ngenxa yokuba kubi kwesimo. Abafundi bekolege Apple Sport engenye yama-TVET colleges angaphansi kwe-Coastal KZN College bakhala ngokungahlanzwa kwekolege labo kanye nezindawo zabafundi zokuhlala. Laba bathi selokhu bebuye emaholidini kungcolile. Sinenyanga namaviki icampus yethu ingaklinwa ngendlela engcole ngayo ngoba nibona nje namaphepha agcwele yonke indawo. Angisaphathi ke emaresi ayisekuyanuka manje ayiklinekile icampus yethu. Sizamile ukuhlala nabaphathi neteam esisebenza nayo. Sazama ukuhlala nabaphathi silikhuluma lo daba loklinwa kwecampus. Abase campusini bebengikhomba kwabaphezulu mangihleli kwabaphezulu bethi inkingi isezantsi ecampusini. Sesihlale sahlala saze safika lapha ekutheni khona neSRC ngoba siyabona ukuthi udaba lethu aliphakanyelwa kangako. Asesithi socela abeyindaba ukuthi bebe besondele bezosivezela icampus yethu indlela ebole ngayo. Mhlawumbe mase kuvela nasendabeni udaba lethu luzosheshe lisukunyelwe. Ngoba sesinesikhathi eside impela ingaklinwe icampus yethu. Labafundi bathi abayithola impendulo eqondile mabebuza ngalenkinga kanti ukungahlanzwa kuyabaphazamisa ngezindlela eziningi. Inkinga yokungcola kwecampus iyasiphazamisa kakhulu because singabantu esilanga phakathi singabantu abahlukene abaphila nezifo futhi ezahlukene emzimbeni. Abanye bethu ba weak ngalendlela ukuthi mangahlala endaweni engcolile ngiyashesha ukuaffecteka ngisheshe ngigule ine hygiene yabo ama toilet njengoba enjena kanti futhi sihlala nabantu besifazana kunezifo ezisheshe ezithathelana asesibukela lokho ukuthi hayi angeke siqhubeke sikwazi ukuhlala endaweni ekaso. Ngisho sihlala emakhaya sikwazi ukuhlala endaweni engcolile. Nike nibone ngisho ekseni mawuvuka ushanele ekseni wonke umuntu awukho umuzi ongashaneli. But if kwenzeka ukuthi njalo uthi uyafika njalo futhi iclass elisafana nayizolo nakuthange nanini ikakhulukazi abanye bethu baphathwa yisanasi amakhala ethu alula asheshe ukuzwela abanye ngokunye so kuyihlazo nje uthi ufika ugezile uzohlala endaweni engcolile ngokuqala lokho kukhomba ungayithanda futhi ngokusobala akusiyona indawo engangiza ukuthi ngazi sihlala abafundi isikhathi esiningi befundele kuyona. Buya kwethu emakhaya sathi sifika isikole siyinkinga singcolile. Okay, masithatha ukubheka afika amaklini esikoleni kodwa efike ehlale singazi ukuthi kwenzakalani sabafundi. Kusenjalo isikole sikuye ngokuya silokho singcola imigqomo siyabona ukuthi ayichithwa amaklasi
nawo awaclean because they usually ayacleana njalo ngo-Friday. Ama-toilet sithi masithi sibuye sibe nenkinga zokuthi ama-toilets amantombazana ayalokha, so sisebenzisa ama-toilets afanayo nabafana. We cannot ukuthi sisebenzise ama-toilets afanayo sonke. Amantombazane it's important ukuthi i-hygiene yawo ihlale isesimeni esi-right, and you can't use i-toilet labantu besilisa kwesinye isikhathi amantombazane yes, then abafana they can't look at that. Plastic nakhona babuye bangcole bagcwale. Lokhu bathi kuphazamisa nokufunda kwabo. Ngesikwazi ukuthi sinakekele indlu iholo lonke leli hostel esihlala kulona silishanele. Mina alifanele sifunde sibuye sizofunda. Kuningi phela fanele sibalansise. Kodwa ukuthi uyabheka uyafica. Ihostel lethi ingcolile linje. Kubhlungu kakhulu. Kusiphatha kabi singabafundi. Lokho kusenza ukuthi masifunde singakwazi ngisho concentrate because sogcina sinaka ukuthi kuyaphethe siyekele into esizele vele kahle into esithunyelwe emakithi la ukuzofunda nokuyaphambili. Okunye nokunye kuyibhansela. Yebo phela ngeke ungakhali ingane ingakhali ukuthi ifele embelekweni. Masothula kunje kuzobhethe. Kakhulukazi phela mhlambe hlaize thina sisacabangeli thina kuphela sesicabangela nabazayo zakwethu nodadewethu abasafunda. Kanti bathi sekuphoqe ukuba kumiswe ukufunda ngenxa yesimo esesingesihle neze. Ukufunda nokufundisa bekuqhubeka. Kodwa ke lashayeka khona ukuthi uma kuqhubeka ukufunda nokufundisa indawo esifunda kuyo ngoba even emaklasini ukuba vuliwe ngabe sakutshengisa ngaphakathi. Even emaklasini esifunda kuyo ngendlela okungcole ngayo. Kungcole kakhulu even emaklasini la sifundela khona ke phakathi. Akusesiyona indawo ukuthi kungahlala abantu nje abaphilayo la. Ngoba bese ngishilo ukuthi hayi singabantu sinezifo ezahlukene eziningi. Manje abanye bayashesha ukukhabula bengeke size sikwazi ukuqhubeka. Amaklasi amiswe ngoMandy kusiphazamisa kakhulu ekufundeni kodwa kubuye kusize ngoba sigcina singasakwazi ukufunda emaklasini kungcolile uthi uyangena manginomoya kumele uvule idust iyasiphazamisa emakhaleni. Ucebekhulu uthi isimo sakhe sempilo sibucayi ngakho lesimo siyasinda kakhulu kuyena. Ngingaclean but ngeke ngithi ngina but amakhala mayasheshe ukubamba into igcine senginamakhala ancinza ngithinta ikhala ngigcina into engiyenzayo to avoid ukuthi ngivele indle engihlala kuyona obviously izoba clean. Ngivula amawindi ngiyayivula amawindi kushaya umoya ngenzela ukuthi ngikwazi ukuphefumula umoya right yabo. Kodwa mawuzofika eklasini kunje kungiphoqa ukuthi at least angihlale ngaseduzane newindi ukuze ngivule iwindi. Ngoba ngeke ngithi ngene ngithi hey bafethu cela niphume ngishanele. Esinye isikhathi leso nothisha lelinye iclass ngizogcina ngingalificanga and futhi ama lectures if siwa attend mase kudlula isikhathi sadlula isikhathi sayo because naye uzokwenza umsebenzi kufanele attend abanye abafundi. Ngeke akwazi ukuthi ngoba nakho osanele bona basacleana kufanele abalinde cha ngeke kwazi kuba njalo. So mina ngenza njani ke? Ngenza njalo ukuthi ngihlale endaweni nomoya kakhulu ngihlale ewindini. Shuthi akusiyona impilo lo arif kuyabanda njengoba ngishilo ukuthi kuyabanda kulinda. Labafundi bathi miningi imizamo esiyenziwe ukuxhumana nabaphathi bekolishi kepha akukho okuphumelele. Ngoba manje ama-GA besinawo ngaphambilini kodwa awasekho ke manje. Since nje sibuye emaholidini kaJune ngibuye nami ekhaya engasekho ama-GA. Bese uthanda ukuthi lo daba lidlulele ngoba besithi ngokwethu besithi sizama no high health kwasho ukuthi amanamba khona asiwatholi ukuthi nawo sacela ukuthi ukungenelela uzocheck ukuthi lezi ndawo lezi esikuzo indawo yokuhlala abantu ngoba mangathi siyanithatha nje sithi sisacela ukuthi sambeni size siyochecka emagumbini la kuhlala khona abafowethu. Hayi akusiona amagumbi. Akusiona indawo leyana ongathi uyihlala abantu. Enye nje ngike ngangena kuyo izolo. Ngihamba ngichecka ngangena kuizolo. Hayi kuyanuka. Yabo makuthiwa kuyanuka kangangokuthi nawe even ingane oyizala ngeke uthanda ukuthi ihlale lapha. Manje ngoba ngingazi ke kubaphathi ukuthi uma besigcina endaweni kanje basigcina ngoba ngenhloso ukuthi abekho ezayo izingane ezifunda la noma kwenzakalani ngoba udaba lethu sesikaningi sibhala ama-email ngenza yonke into kodwa hayi doshawa indiva ngempela. Besicela ukuthi yenze management isitholela ama-cleaner ezosicleanela bese sifune nabaka-health ukuthi bese zosiza bezobuya endaweni esihlala kuzo ngoba azikho right
nasema-toilet ufica liblockile, ufika i-toilet kade kuphuma intombazane, amantombazane seblockile, ufica intombazane sesebafana sekublockile, ufica ama-pads phakathi akusahambi, akusekho right. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuVuyanda Dube ngisozwa thini. Ake sithi shelele itolo nene besilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Bekubukwa imbokode koSivivane kwaNongoma. Indida ngengane esiduke unyaka wonke. Kanti bakhala ngomnuku ekolishi elisozwa thini. Kubuka kasengathi isifunda sasoGwini igameko zokubula kwabantu besifazana kanye nezingane ziyaqhubeka. Eza kamuva nje ukuvela koMaligatshwa neminyaka e17 kuphela ubudala ubevele enkantolo. Lo mfanyana wabe kuyicala lokuzama ukunukubeza ngokocansi umntwana oneminyaka e6 owamshaya ngembokode ekhanda wamshiya ehlathini ezitshela ukuthi ufile. Uthe ngaphakathi ejele wayevumela ngokwakhe icala lokubulala umntwana oneminyaka e9 naye kwathola isidumbu sakhe sesiqala konakala sicuyiwe futhi kedlwenguliwe. Iziko leindaba libheka igameko. Isifunda sasoGwini sisaloku sihamba phambili ngesibalo sokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Kanti indawo yaseMthwalume iyona enezigameko eziningi lapho kutholakala khona kubulewe abantu besifazane okanye izingane. Isigameko sakamuva eshiya umphakathi ubambo ngezansi ingesikhathi umfanyana oneminyaka engu17 kuphela ubudala ezama ukunyukubeza umntwana oneminyaka e6 wamshaya ngembokode ekhanda wamshiya ehlathini ezitshela ukuthi ufile. Ngemuva kokuboshwa kwakhe waphinde wavuma icala lokuthumba abulale aphinda adlwengula umntwana oneminyaka e9 wakhona eMthwalume uSinethemba Sibiya. Umndeni kaSinethemba waveza ukuthi bamthola umntwana wabo umzimba usuqala ukubola amathumbe ngaphandle futhi edlwenguliwe kanti umsola usabhadle ngaphakathi icala lisaqulu. uSinethemba ubehlala nami as ugogo wakhe. Esimtholile kumbulali wahamba wakhomba la hamba khona nengane kwaze kwafika la ayiqeda khona impilo yayo. Besikhona ke namhlanje la enkantolo eMzumbe sibiziwe umfana ezovela. Okusiphathe kabi kakhulu ukuthi sithe silinde ukungena umfana vele simubone ngoba umfana singamazi or siyamazi mhlamba sazi ukuthi uyena. Sangangeniswa enkantolo kwangeniswa umndeni wakubomfana kuphela. Ilahlekele elahleka isonto lonke mase ilahlekela ingane asiyitholi sihamba sifuna siye enyangeni sesithola ingane emva kwesikhathi kufika abafana abawu4 bathi bayitholile ehlathini asazi ukuthi kwenzekani ehlathini. Manje mase sithola umfana ekuthiwa uyena owenze omunye umenakalo ngoba wayihlinza wayikhipha amathumbu wayidlwengula wayifaka amathishu wayibulala wayicwiya asikwazanga ukuyingcwaba ngendlela ingane sihlukumezekile. Kuvela lesigameko sikaMaligatshwa omncane nje indawo yaseMthwalume ike yaba sematheni ngonyaka ka2020 lapho bekubulawa khona besifazane izidumbu zabo zitholwe ezimobeni okanye ehlathini eliseduze. Isinye isigameko esokubulawa komfundi kaMatikuletsheni owathola isidumbu sakhe sisendlini ahlala kuyona sinamanxeba okulimala ikhanda libokozela. Kanti kubese kuboshwa ubaba womntwana wakhe umsolwa usabhadle ngaphakathi esitokisini. Esinye isigameko esashiya umphakathi wasezingolweni ubambo ngezansi esokuxabana kwamasoka amabili ahlangana endlini yentombi elilodwa isoka lakhipha umbese lagwaza elinye lafa. Umhla 14 February bengihleli noSibusiso Nxumalo sihlele endlini semesihleli kwabe sekungena umbongeni wakacele mengena umbongeni wakacele wangena waxakazisa uSibusiso wabe uSibusiso wamgwaza emqaleni engaphazami kabe sengibamba isandla sesiphethe umbese wabe uSibusiso wathola ichance ukuthi aphume abaleke. Ngithe nami ngisabambele sosandla kwabe ngathi ufuna ukugwaza mina because nebefuna ungigwaza nami. Ngabe sengiphuma nami ngibaleka ngilandela uSibusiso. Mengithi ngiyamfica uSibusiso ulele phansi lapha ngase gateini elikhulu
Mengimficelele lapho ngabe sengithatha isigqoko abesigqokile ngimvala inxeba. Lesigameko silandela ezinye izigameko ezenzeka kule ndawo zokutholakala kwabantu besifazane bebulewe kanye nabesilisa kanti amanye amacala akaboshwa umuntu. Khona futhi ezingolweni kunodaba lowesifazane iziko lezindaba elike labika ngalo lokubulawa kowesifazane. Isidumbu sakhe satholwa endlini yangasese umgodi sesiqala ukonakala. Nayo kwavela ukuthi ubulewe yisoka lakhe elamthatha ngendluzula ekhaya kanti nalo daba lusasenkantolo. Salokhu simfuna ethathwe iboyfriend yakhe egcekeni ekhaya. Salokhu sizama ukuyithola emphika until kuze kube uMarch. La asazi washo khona umfana ukuthi hayi ngambulala ngamfaka etoilet. So namhlanje bekuthiwe ifinal. Asazi ke bazosiphatha basibekephi. Samthola egcekeni kwela kwamakhelwane lwakubo duze kwakubo ese-toilet emfake etoilet la wamkhipha khona. And then ke mase siya thina kwa forensic ngoba ngangikhona umzimba uyokhishwa. Wayesonakele kona kodwa amaphathi ke ayiphelele kodwa wayesonakele. Ibhlungu engathi namhlanje ngwakusuku lokugcina inkantolo ingenza isinqumo ezizogculisa thina. Agwetshwe nje kakhulu agwetshwe. Ayisimo ezinganeni kwababhlungu kakhulu ngaleso sikhathi ozibona noma ziye esikoleni noma zibuya endala kona kwangizima kakhulu kuba ethi mayibuye esikoleni ibuye ilale kwakunzima. Lo mbiko benuhlanganiselwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseside. Ake siyetolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Bekubukwa imbokode kowesivivane kwaNongoma. Indida ngengane esiduke unyaka wonke. Kanti bakhala ngomnuku ekolishi elisozwa thini. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iranda kuleli ngu-17.96 kuyidola laseMelika bengu-19.74 kuyi-euro yase-Europe bengu-23.14 kupondo waseBrithani. Tenge igolide yona ingu-$2,462 6 ounce ukuthi intengo yolongahluziwe yona bengu-$81.04 umphongolo. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha oshubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kwawokoshana esemabedlana. Kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.